So isono kasisivumi baba uDlamini, asikwazi ukuzivuma ngoba isono kwaqedwa ngaso. Uma sivuma izono sithi eCalvary ayikho into eyenzeka. Manje masithi sinezono thina okufanele siyivume, then kusho ukuthi asisindiswanga. Ake kutholakala incegu ke ezokwenza altar call sivume uJesu. Baba ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu inkosi. Ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Nkosi Jesu ngicela ungisindise, amen. Sesisindisiweke. Kuzwa kuthiwa umuntu uwile. Umuntu uwile. Uwe kanjani manje kanti ubamba ivangeli? Mhlawumbe awukasindiswa kusafanele usindiswe kabusha. Kodwa mawubanjwe ivangeli yile likubambayo. Noma usubhede endleleni, usuya lapha usuyithola usubuyela endleleni zakudala. Awuna umzalwane manje, ngibona umzalwane ephethe ibhodleleni kena. Kwenze njani manje? Ivangeli liyokulanda lapha. That's why umuntu oyibandla naseZayoni uzomthola. NaseMaromeni uzomthola. Umuntu osindisiwe ovuma uJesu uzomthola naseLuthela, naseDashi uzomthola, Assemblies of God uzomthola. EPostoli mayevuma uJesu. Kusho icebo inkosi. God will bring back the apostolic anointing in the church. Ama-worshippers ajole esipulpit azofela epulpit. Ukhotha lento kaPeter. Hey yabona i-twisted gospel ngisho abafundi laba kaJesu thina we can identify ukuthi uJames wrong lento ayibhalela.